uNkulunkulu akakulonde thama kuPastor Vitali Mfiki. Inamba isebenzisa ngumlandeli kuphela. Songonani ekuseni ngaphambi WhatsApp ungayisebenzisi, kuma-SMS ungayisebenzisa kube ukuthi uyisebenzisa kuma-calls kuphela. Nakhona direct call, not WhatsApp calls. Sibheka la uphupho imap. Imap, it's a map in English, imap ngesiZulu. Bathi ibalazwe. Yeah, ibalazwe ngicabanga isiZulu futhi ibalazwe. Map. Naku-ke singakusho nge-map. Ngokujwayelekile, number 1, uma uphupha imap kuwuphawu luhluma uyibheka. Lokho kungakhomba inhlakanipho nokukhalipha nokuqonda okukhulu. Nokuthi-ke kungenzeka uzokuba nohambo olude olungalindelekile oluzophumelela. 2, ngokwenkolo, uma uphupha imap kuwuphawu luhluma uyibheka. Lungasho isiqalo sokholo olungena kukudukisa nokuthola usizo noma intshumayelo imfundiso kanye nokukhanyiseleka kwinkambo yokholo ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Amahubo 25:4 ngibonise izindlela zakho Jehova, ngifundise izindlela zakho, ngiqondise eqinisweni lakho ungifundise. KwabaseKorinte bokuqala chapter 12:31 kepha-ke zondelelani iziphiwo ezinkulu, kanti-ke senginikhombisa-ke indlela eyiyona enhle kakhulu, eyona iyinhle kakhulu. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha imap sithatha njengophawu luhluma uyibheka, lungabuye likhombe kungenzeka uzomthola umqeqeshi, umsizi, umeluleki noma-ke umuntu ozokucathulisa, akuqondise, akufundise noma akunike umhlahlandlela wempilo, noma ukhona njengamanje lowo muntu okuyena-ke oyi-mentor. Amahubo 32:8 ngizakukufundisa ngikubonise izindlela oza kuhamba ngayo, ngizakukululeka ngeso lami. 4, kuyenzeka uma uphupha imap kube uphawu oluhluma uyibheka olungasho ukuthi kungenzeka uhlela ukuthuthela-ke kwenye indawo. Futhi sengavele uma ukuthi wena vele useyinhlelweni zokuthuthela kwenye indawo, yabo, noma-ke iy'dalwa zakho uthuthele kwenye indawo. 5, ngokwesintu uma uphupha imap kungabuye kube uphawu luhluma uyibheka olungasho ukuthi kungenzeka umuntu kamoya wena. Futhi sesiya ngokusondela isikhathi sokuthi uthathe uhambo lukamoya, ungabe lokuthwasa noma lokuphakamisa isithunywa noma lokulungisa nje ezinye zezinto zikamoya, yabona. 6, uma uphupha futhi imap uphawu luhluma uyibheka lungabuye lukhombe ukuthi kungenzeka ubhekene ney'nkinga noma iy'nkathazo, kepha uyazama ukuthola izixazululo noma isixazululo esinembile esizokusiza uphume kuleyo nkinga noma kulobo bunzima noma kuleyo nkathazo. KwabaseKorinte bokuqala chapter 10:13 kepha-ke oyakuthi kanye nokulinga anenzele indlela yokuphepha ize nibe namandla okukuthwala. Siyabonga besibheka la imap. When you see a map, uma ubona ibalazwe umbona imap.